don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to Amavenzo to TV. It's the FIFA Club World Cup. Mamelodi Sundowns 0, Flamingos 0. I'm joined by Chwaga Parks. Thibos amafans wethu. Abalandeli bezemidlalo. More special ngicabanga ukuthi sihlangene ngako manje bokubukela iClub World Cup teams ukuthi nathi sibusisekile la eSouth Africa sibusisekile ngoba une team ebe representa iPSL of which iPSL elidwa uDr Iron Juku ukhoza of which uproud ngeperformance athe wayibona eteamini ephuma phansi kwesandla sakhe ekokuthi iSundowns I think yenze konke okusemandleni ukuthi ifune ukujabulisa wonke umuntu othanda ibhola plus nabalandeli bayo plus no association ebeyo representa as a Club World Cup gcineni ke akukho okungapheli bathi ongapheli kuyahlola ijeni igcine ifikelela la isistopa khona ukuthi ijeni siphelile kuSundowns sho ukuthi nathi sesizwa kabuhlungu kakhulu ukuthi asizothola futhi ichance yokumenywa ngwafans wethu ukuthi sizobukela ibhola ngoba iSundowns isaqhubeka iyadlala sho ukuthi iSundowns tema iphelelwa kuya phambili yavele nje yasitakisa yonke into ngoba nathi kuvene kwabheda ngoba nathi manje nasezikwazi ukuthi sifikela sizokwenza ama views wethu sibheka ukuthi kabi yellow ihamba ngo yellow line or ihamba ngo white line. Unfortunately lapha ifike kwinkunzi ezifana nayo nezingaphezulu kwayo ukuthi isijwayele ukuthi inikeze abantu aboma bangabikho abantu boma top 8 ebemoto nayo igcine sizwa le taste ngoba igcine sivalele ngaphandle. I think mangapha amateam abe qualify lapha kwebungena njengabe laphana ngoba iqala into iba ngoba ila 16 angithi mangabe iyaqhubeka bokuyi 32 of which isale khona lapha ku last 32 ayizange sangazi ukungena kumala 16 yabo kutough akabiyero sorry guys anyway this is a football engikuthanda kakhulu ukubona. I think ayikho itest iSundowns engayitholanga yama results ithole iwin yathola ilose yathola idraw ngicabanga ukuthi thina nabalandeli bebhola lokho esikwaziyo ngempela ukuthi kukhona ikuthatha konke iSundowns lela eEurope of which ngisho no Trump impela for sure manje ufuna icamp yabo ukuthi ngakuphi awubashaya indeshini uTrump angithi uyena president walela lizwe for sure uTrump manje ubusy uphasi phezulu ufuna umtsipe ukuyomshayisa ukuthi cha okufana naloko impela akazange wakubona ukuthi iteam isuke kuPSL wathole wonke ama results akukho lapha isale khona iSundowns ngama results of which into ezingayisho njengamanje ayibuyi iSundowns izela sizolungisa or ihlale khona ngale USA yenze i-preseason yayo mfowethu Thibos welcome icoacha entsha eOrlando Pirates Football Club okuthi is not new in the Betway Premier League with PSL isikubonile okwenzakalayo la ku PSL of which ngiyashintsha islogel manje ngiyaphuma kuma results weSundowns ngingena kweza seOrlando manje esigodini ukuthi balandeli bePirates njenga iteam izohamba iye kwi-preseason khona vele Spain nathi sibesenza warm up yokuthi our first game esigodini senze sold out sithi fill up Orlando Stadium for ukwelcome ukhosha wethu omusha plus nama players azabe emasha esayinisiwe everyone even nekiti entsha sobe siqala ngayo uhambo olusha lejeni. I believe lo coacha uzothatha ileague Betway sengiyaviva mina manje ngiyaqala right now
isizini savale ukuthi no ngiyayifila manje ukuthi iBetway kule season esizoyiqala raining or not Pirates sizobe sigadla ngento ezinja sonke. Yes chair. Umqeqeshi uzabe musha. Yes chair. Nalawo badlali sobe sibasanile abasha. Yes chair. And then iJazz Lisha. Yes chair. Home and away. Yes chair. Kuzobe kumnandi Orlando. Yes chair. Engikuthandayo ke ngibalandeli bePirates beke ngabatshela ukuthi let's fill up Orlando Stadium. Ave ngizoyisho ngiyi1 le ndaba. Siyisho ezisabalandeli bePirates sama branch ukuthi fill up Orlando Stadium to welcome our new coach so that njengabe sethe fill up to ukuvalelisa kuJose Rivero siyamsusa ke manje uRivero ngokusemthethweni ngegame yethu yokuqala esigodini yokuvula iligi sizobe sithi welcome ucoach omjenali legama sathanda kwazima nomfowethu besamvalelise kuphela bengawo njenga sokana ucoach manje sepointiwe asifani nawo mfowethu wena ocelebrate abadlali bakho abasanwe imanagement yeFacebook iqina isiqabanisa mina nawe masesila kuma fans wethu on live ukuthi hayi lento bongibonisa yona ngale ngaphandle sisapositive uthi sikhulumelana manje lana ungilwisa uthi akukhulumi ngento zaboma Facebook wana manje sokhona nabo bani mfana simsane manje phela sempointe manje Sibombuli. bese bemsanisile ku Facebook bethi bogadla ngayo yini le cup labo Legends car. akona cup le sponsor Toyota what yini le cup leni bebe kuthiwa kuzodlalwa ngalo bethi bazogadla ngayo lo mdlali sekuthi ngivuka namhlanje itu Facebook wena So wait, Facebook. nisana kakhulu kuyena uFacebook haya kuyena ko Mina wena ngithanda indaba ze-Chiefs ku-Facebook. Isho kahle. Hayi ukuthi sayina ku-Facebook. Yabona yazi guys I'm not worried ukuthi why ama support amaningi we-Sundowns we-Orlando Pirates a-checka indaba ze-Kaizer Chiefs ku-Facebook. You know why? Angithi Facebook yiyo i-app ene-free mode. Yabo manje abakhona ukuthenga ama data yabo abana ama data so bayalapha nge-free mode then bofunda indaba ze-Chiefs ezingekho yabo kungakho yakhila mngani wami indaba ze-free mode uthi uFacebook what's on your mind Brayaka akusilona iqiniso mngani wami just what's on your mind that's a Facebook slogan what's on your mind okusho ukuthi ungakuthatha serious ngokusho ukuthi njenga namalandeli enisana ku Facebook sokuthatha njenge crash ukuthi ukhuluma into engeke no iFacebook isho nje noma ungaposta into ereal ku Facebook it was on your mind because uthi awukho right kwa wena mozokhuluma into ya Facebook la wena okay mngani wami washo wena ungena ku TikTok ungene ku into ungene ku Facebook what's on your mind yes ungazoba serious killer mfowethu kuyadlalwa this is a football hleka killer ngoba iSundowns ibuya and then uzo welcome futhi airport ngiyakwazi uyoqala wena uFIFA manje ukuyo welcome iSundowns airport and no ngizwile ukuthi uzojo basebesikimile ukhila uyo welcome iSundowns umtawu uyo welcome iSundowns ubuhlokwa uyo welcome iSundowns PhD bayokama ningabaxolo masanda one skani ngabaxoshi eOR Tambo bazon welcome bakhona abathanda izinto bazababona kuma camera mina nginayo ipetrol okudlala Uyabuyela uThami futhi. uzabe sihamba nokhila manje angithi ukhila bona ibhounce kule game uvikelekile umtawu ya ubounce uvikele umtawu nokhila umtawu uvikelekile umtawu waza umtawu now we are very safe baba umtawu we are very safe umfowethu kuyo welcome iSundowns zobe niphethe ibhounce angilapho mina nali ibhounce zobe nivikela ukhila eyohleka ngithi uyayihleka iSundowns nathi ngibhansi uzobe nivikela bafowethu nibe free mara Sithibo cabanga mina sengise airport ngithi ngiyomukela iSundowns siyabuya ngaba njani ngoba ngovela ngibahleke ukuthi nazi inkomo zibuyile ekhaya so mina ngizoya kanjani le uzobukelana ngobukelana akake hayi welcome ake uprofessor uchef uNabi beyekhaya uyabuya manje emaholidini go and welcome uNabi eOR Tambo ulanda Friday uNabi uyabuya emaholidini uzokhuka futhi keep cooking Nabi
Killer is waiting for happiness. Asibone smile mara wena. Kid uyazi mawungasihlela iships kwenza usmile. Ayimhlambe mfowethu hayi ungangcono nomkhuhlane. Thank you. Boss. Siyawathanda amafans wethu bafowethu. Sithi bonke ababukeli abasubscribe abaqhubeke nokulithanda uhlelo lwethu labalandeli. Bafowethu mangabe sikhuluma ngumafans wethu, don't take it serious, but it's serious. Yeah.